wenyanga za TikTok ozadla lonke hlala phansi angaze ngisho ngithi ikelana ukubhula ku TikTok why nishibhisa kanjena leli why nithatha kancane kanje why umsebenzi wenu nokubukela phansi kanjena nini why ningenandaba nani nanomsebenzi usebenzayo onondlayo why ningenandaba nawo kanjena nini kalama simbeni okubhula ku live ngathini ngawo kade angishongo lo lutho leyo ke must come to an end kade angishongo ngade ukuthi wenzakala njengamanje ku-Anota lonto leyo into engingenandaba nayo khona futhi abanye benu abazinyanga abasizakalayo ngodaba luka-Anota engathi bona abakaze bepheqe umuntu bona lento bayeshwama yokupheqwa sebezenza inyanga khona enye ngiyibonile kuthubani uDr Nkunze Bomvu noma uNkunze Mdakazi noma umkhulu uNkunze Bomvu ithi enye ingane ayiboshwe uthi hayi akaboshwe webafethu uyazi nje ukufa nokuboshwa kuyafana ukufa nokuboshwa kuyafana so mawuthi angiboshwe o uthi angife kahle kahle awungifiseli wena into enhle angifiseli wena ukuphila bese ngibuya la ninamgulukudu nina enyanga za TikTok ubani wathi ningodokotela nini khona abanama title khona omunye kusengo-office athi Dr Professor ubonje hololo akusuphuphu kulosami isulakelisi webafethu lento yala awuthi ngintshenti yini udoctor kahle kahle ukuze ube udoctor kumele wenzeni okokuqala nje oqala udoctor kumele aphase umatric maqede amukelwe kuma medical school athi angaqeda khona afunde aqede i-degree yakhe ethi angaqeda i-degree enze internship enze uComServe after ComServe register the Council of Doctors and then that person is a doctor. Yes, number one. Number two, you have to do a contribution on a specific field. Ayizwindaba abese uya-apply ne-university ethile bese yaku-honorisha sikubiza ngani lokho an honorary doctorate. So nina niyibiza ngodokotela bamasimba nje odokotela bemquba nje abasesibayeni bokudlala imaba ama-institution an-honorisha yala athi nginikeze ilist yabantu abangafundanga ukuthi they went to school to do a doctorate but bangodokotela because they've been honored. Pitso Mosimane, Dr. Pitso Mosimane udokotela loyana uDr Holihlahla Nelson Holihlahla Mandela hey wa-honorishwa ilo mama lo udokotela lo okhotsha ibanyana wa-honorishwa. So nina abanye ngodokotela nje na-honorisha ubani sisha lamagama enu oyibiza ngodokotela bemquba also now must come to an end bese niye ukuhlala go live nibhule udoti lapha nyanyisa nini i-profession yenu ngitheke yona niyibukela phansi lento nje must come to an end udoti iyanginyanyisa iyeleni futhi mkhulu Nkunze Bomvu umqansi ongakhola mbongo cha ngithi angibingelele namhlanje kunodaba olushisa kakhulu olu very hot olungicasulayo ngibiza zonke izinyanga ama province wonke u9 sondelanda nina seninomkhubo omubi eniwenzayo ikakhulukazi izinyanga lezi zabantu besilisa umuntu mayefika kuwena eyisiguli ezokwelashwa usuke engabizwanga wena lo muntu kodwa usuke edudulwe yidlozi lakho elifuna ukuthi akahambe lo muntu azolashwa lapho uthola ukuthi kuhlangana isidalwa sakhe lo muntu nezidalwa zakini zahlangana zavumelana ukuthi nanga umuntu ozokwazi ukusiza ingane yethu bese beyamdudula ke lo muntu bamlethe kuwena nenziwa yini ke nina mayesefikile lo muntu ngoba uyisiguli lo muntu ningamrespect ipatient leli
aniwazi ama-codes of ethics ukuthi umuntu uyahlonishwa between i-patient nawe as udokotela. Niyibiza ngodokotela la mina hamba la emgaqweni sihlangana nani, kodwa niyahluleka uku-observer ama-codes of ethics and good behavior as inyanga. Ulala kanjani nomuntu oyisigulu, ufikile la hlukane nendoda yakhe lo muntu imshiyile, vulnerable, wena usuthi wena nyanga ukhona umuthi ozomsiza ngawo ongena enkomeni ozomfaka enkomeni, kodwa lo muthi ungena ngompipi wakho. Uwenza kanjani lokho? Imuphi lo muthi noma isiphi lesi sihlahla ekuthiwa lesi sihlahla mawusebenzisa usididiyela fanele usithake ngama-sperms enyanga? Nikwenza kanjani lokho? Azike mawukwenza lokho uyinyanga ukuthi uyarape wena uyi-rapist fanele uboshwe. Ngoba ukuqala lo muntu uzela kuwena ehluphekile, uweak, vulnerable, uhluphekile, udinga usizo, uzokhokhela imali phezu kwalokho. Wena manje usuyamngcolisa ngalama sperms akho, mfaka udoti. Inhloboni yokwelapha leyo. Ngibonile enye video la ku TikTok, inyanga iyakhuluma with confident, bayibuza ukuthi umlapha kanjani umuntu ulala naye. Ithi indlela engisebenza ngayo lena, ngeke usuke la usuka khona uzongibuza ukuthi ngisebenza kanjani. Wena usebenza ngokukhwela abantu wena obalaphayo. Wenyanga yini le niyenzayo? Ngiyanikhuza lo muntu oreshwe inyanga yalala naye ithi yamlapha, hamba uvula icala le rape. Lo muntu ukurapile, udlwengulile wena nyanga ndini, mhlatanyoko, uyi-rapist wena. Fanele uboshwe, ususwe kwi-society ngoba awunawo ama-morals and ungcolisa igama lezinyanga. Khuluma nanonke nina inyanga enikwenzayo. Uma futhi kukhona ogolozayo la kunina ophakamisa umhlwenga onenkani, thatha izikhwama zakho wayinikwa uyihlo nokhokho omkhulu bakho, siphumelele lapha esigangeni sishayane ngomuthi. Anginesabi mina ngomuthi, ngiyanitshela nonke njengoba niganga lapho. Uma wena ucabanga ukuthi uzohamba ubhebhe ingane zabantu uthi uyayilapha uyifaka umuthi uyayilapha, phumela lapha nezikhwama zakho lapha eshashalazini sigadlane ngomuthi. Ngikubonisa unyoko la engakhona. Akaze kwenzeke ngisho emandulo ukuthi makwelashwa bese kuthiwa nanku umuthi uzongena ngompipi lo muthi, ungcolisa ingane zabantu. Lezo ingane zabantu fanele uyigeze. Ngikhathele mina ukugeza izingane la ifika la zingcolisiwe. Mangithi ngiyahlola la kuyavela ukuthi lo muntu udlwenguliwe, ngithi wakwadlwengulwa yini? Athi umuntu cha mkhulu angidlwengulanga kodwa ngaye enyangeni. Inyanga yangifaka umuthi ngompipi wayo, yangichamela ngomuthi. Nikwenza kanjani lokho? Uyisiboshwa, uze wazi uyisiboshwa mawenza lawo manyala. And futhi uze wazi ukuthi leso sigodlo sakhe akusesesona isigodlo esibethwe imoya yedluzi. Sekuyibrothel, wena uyaqwayiza lapho. Umqwayizi wena uyanuka phu inkohlakala, fanele uboshwe. Hambani nonke nina enithi izinyanga zinifaka umuthi ngompipi niyovula amacala i-rape. Ziboshwe lezo inyanga. Iphela indaba yazo ngoba asizukwazi ukuthi sihlele egodleni zobaba mkhulu kungena abantu la bengcolile, fanele sinahlambulule lawo manyala eniwenzayo. Ngikhathele nina mina ogolozayo ngithi akaphumelo ba nezikhwama zakhe sishayane ngomuthi, kodwa ngeke ngiyeke ukunikhuza ukuthi yekani ukwenza amanyala. Ngizonikhuza njalo futhi ogolozayo ngizomthela induku ogolozayo. Sengikhulumileke lo khuluma umqansi ongakholwa mbongolo sengishilo. Yekani ukubhebha ingane zabantu nifaka umuthi ngempipi yenu. Nibhebha ingane zabantu la nithi nayilapha ningcolisa. Akuphele lokho. Ongafuni ukuzwa nanti ijele livuliwe. Nanti ijele livuliwe. Nanti ijele livuliwe ngoba wena uyarape. Nimnyusela ngoshukela. Dash at all. Shit.